Kulinhloso yethu yanamhlanje kuyinhloso nje empishane yokuthi kunochungechunge umzinyathi onalo kusuka ngo-2019. It's over 8 years manje lokhu luba khona umjaho lo wethu omkhulu we-Prince Mangosuthu Legacy Marathon. Umhlonishwa umeya ufisile ukuthi size ngapha namhlanje ekhaya kwaphinda ngene Royal Palace ukuzowethula futhi ngokusemthethweni lo ka-2026 ozoqhubeka ngomhla ka-16 August. So umeya uzosethulela lokho, asethulela ney'nhlelo zonke ey'phathelene nomjaho, aphinde umeya asethulela nanokuthi imiklomelo yakhona izoma kanjani. Umjaho-ke wethu lo owake waphazamiseka kanye ngonyaka lo ka-2020 ngenxa yobhedukane lalukhona le-COVID-19, kodwa kusuka lapho ubulokhu uqhubekile Nkosi yesizwe uhamba kahle. Siyathokoza kakhulu nane-support eseze siyithola lapha ekhaya kaButhelezi ngendaba yomjaho lo esinawo. Unayo imiklomelo yabo bonke, bavumelekile ukungena besilisa nabesifazane. Umeya uzositshela kahle ama-categories wakhona. Umeya kuyathanda futhi Nkosi yesizwe ukuthi uzosipha i-progress ngendaba yokushintshwa kwegama lomkhandlu waseMzinyathi ukuthi kumama kuphi indaba yakhona. Umeya uzokuthinta kakhulu. Siyafisa-ke ukujabula noma ukubikela nenkosi yesizwe ukuthi umzinyathi uyathuthuka futhi uyasimama kakhulu. Siyibonile sithi ukuthuthuka kumcwaningi mabhuku, sibonile sithuthuka ekuphathweni kahle noma ekutholeni i-funded budget futhi nama-project aqhubekayo khona. Abantu bayasizakala kuwona, awagcina ama-white elephant, bayawaphuza amanzi, aqhubeka ama-project ka-capital. Amanye wakhona bangasifakazela futhi nobaba umbomvu ukuthi bebeshiye bewenza, namanye umhlonishwa umeya aqhubeka nawo. Unawo ama-programs akhona focus kakhulu kuma-ward-based programs. Ubhizi umeya ngama-spring protection akawenzayo ukulekelela abantu, namanye-ke ama-project amaningi kakhulu. Umjaho-ke lo uzosilekelela kakhulu in terms of ukuthuthukisa umnotho waseMzinyathi, kakhulukazi endaweni yakithi yaseNquthu naseDandi, njengoba umjaho wethu uzobusuka ngapha uya ngapha. Indawo zakithi lezi zamahhotela kuba khona ezikuxoshayo ukwazi ukuthuthuka umnotho wethu, namathubana-ke emisebenzi ayadaleka, ezokuthutha zethu ziyasebenza ney'ndawo zokudla. So siyawuthokozela kakhulu. Siyafisa-ke futhi ukuthi kube umaka lo kwabawuqala umjaho nabasawuqhubeka nabayolandela futhi ukuthi kube umjaho yohlezi ukhona, ungabi nazo iy'nkinga, kodwa kunalokho izinga lilokhu lithuthuka njalo, belelekelele abantu baseMzinyathi ngawo ngamathuba nangakwezomnotho. Ngiyathokoza kakhulu mphathi wahlala.